ayisishayile ntwana yami lento le asishayile strong ntwana yami sishayile sa siyazi ukuthi khale siqathule sabobani manje kuyakhuluma isinto omunye kuphela la that my permission ufunani lana ufunani sifuna imali ubani wena nomuntu gama never mind negama sami uthi eyani wena sona ozongitopa phansi wena sona asengiyakwazi ubani sengiyakwazi ana nelimaze lekwazi sengiyakwazi funa imali yakwazi lokho yakwazi lokho yangazi ukuthi ngoba ukuhlephula ngenye impama mina ngihlanisa majidani khona ukugwajisa mina thathani isitina nithuse lo muntu we uyahleka mawucela ayinina busanilima thathani itina makayini ningamgwajisa angizomgwajisa namanje Yile ntwana le itseva le. Yo. Abanga. Uzalamseni. Yo. Titi, singahlekile majojo. Titi uzibamba ngempa. 21. Mina ngimsabi, angimsabi. Nokusisabi. Titi. Ubani Titi mina ke ngizokhuluma ke ngoba niyazi. Ye kwenzakalani ngapha kwenzakalani Titi la wa Titi oneska sikubali igama lami lapha abozozwa ngami ngafana kwenzakalani ngapha nakulawa lo mntana lahlela iwanda ye bafana bamuzana uzana ngithe wena ngigade lo muntu lo katalasa nakatara ukushange empama ukuze umemeza mama wakho sa ngoba Johnny Titi ke ini sa shange empama e1 diplay umemeza mama wakho ufunga lempilo Sonekela into lezi ngizixolele manje vele size naye mahlele phezulu kwakhe lo uzogada bafana bami imani la bekhanisho ukuthi imali Sensini mela nukhamonyana makayi ngikhamelela athi stile nalo Kira relax my boy simshenge mpama ngathethe nakazi akaze ngitana ayizwa lesishaka lwani alimas kusosibona ayisangoni yangoni ngibona uTiti yawa Titi on the score oyazi asingena sikanjani Lanyapha yokukhuluma ngithulwe nawe. Yo. Titi, yo. Yini? Ngifuna ungitshele ukuthi kwenzakalani wena noSnow. Bofunani lapha ya? Mina bekunono kuSnow. Titi ayikhenye mina ngiyoyifuna. Yo. Bofuna ini? Manje angeke usaphuma ke. Nase sisodila nawe. Fast. Mina ngizomtshela mama. Usethula wena ukhamela Wena ungazi ne? Hey, akangazi lo. angathi abasazi umuntu lo Bafana bami. Yenzeleni into ewa. katana mfana lapho Katani lapho man. Sina sotilana lo. Wena sifuna amaqhiza akho. Sifuna sikale imali fast. Ungayeki bonye kuyenza lento leyo. Ngeke uphume la. Uzophila impilo yakhe yonke. Titi wena ntwana akunandaba Titi. Ngakhuleka maqhizo uzoyisenda nemali ngincenge. Awu musimada la khona unemali namaphisi. Mpesha. Ngathi uzoshaya impama. Mphinde ngenye Wena ngisakubonile isikhathi. phinde ngenye wena son phinde ngenye Uzoyikhipha le mali okanye kuyikhiphe. Ngikhipha
komhlezeni ungawushona umama. Awuphinde ngenye ntwana yami. Ngathi uzonext ngeni impama. Uyahlanya Yazi ngama necela umama endilimazi zizilifuna. Ngathi sofuna yami impama ne. Ngathi sofuna yami impama. Uzokubonisa. Funa yami impama lo. Yes, okay, ngixolisa. Yo impama yakho ngathi yesipoko ngizwa ngisendlini yona ngixolisa. Mina bayo ngisidinge yampa. Ha? Ngixolisa. Bafisa cala ningekeleni. Mina ngazi ukuthi ngenzeni. Sokekela kanjani wena? Wena. Ngisha ngevesi. Okay. Athi ngabheka ngale bafana bami. Mdine nalo. Akaphuma umuntu ngayi. Phuma thina kuphela. Yes. Titi on the sky, Sean. Titi on the sky. Sean man. Titi on the sky. Sean man, Titi on the sky. Titi on the sky. Nenzilima nemfana lo. Titi on the sky, Sean. Titi on the sky. Titi on the sky. Titi on the sky. Pala kamala mzulibona kupale lapha kumuntu onazama. Soon. Titi on the sky. Titi on the sky. I am the queen. Wena, Nini? ndaba kithini? Anyabosani. Nini? Ndaba kithini? I am the king. Bafana Nini bami. wena? I Masivayini am the soshawa king. moya. Yes. Masivayini soshawa moya. Sibheke ukuthi kwenzakalani la ngaphandle bangazi basijumpe labantu. Yes. Masivayini bafana bami bashiye. Kwenzakalani manje? Sokwazi ungena lawe. Uthini? Titi on the sky. Titi on the sky. Baba ngena bafana bami. Payment 15,000 ngithi. 15,000. Ntwana zami soba nemali ntwana zami. Igama lethu sizopha lapha esikole. Titi on the sky. Titi on the sky. Bakhathasula. Phela ngeke sibathembe meningene le mali. Okanjani? Bengangeni sabathatha futhi. Masivayini. Masivayini. Yabo. Masivayini.